uyahluleka manje ngiyamsinda ngimhleli la akazami uyavilapha mina ngiya all out for baby girl mara ka appreciate le lento yabo ungizwisa uhlungu mathi no sekavana uthene imoto sekufika ukuthi mina ngina threats the time imali sekhona bekana ngomthatha ngamnakekela unje amuhle nje yini cha uqamba ke manje sekabonwe emoto amagwinya afakani ngoba imali masifikile ngiyayibona igcwele isikhaftini yebo hayibo mase kuphela usuku kusele 20 rand ngibuye stock sengihlula ngisho na ungena nomngena endlini nje ngithi nayi chocolate kubantwana bakithi bambani ibuya kusibani engimthanda kakhulu ilo ngisuka kude naye sekukuthi uyahluleka ukungenzela no into ezithi umjolele ukuthi uyahluleka yebo kunetafula elibekwe estradeni kubekwa ama1000 kudlalwa amadice uhlulwa yini ukuyoboleka 1000 abeke la abuye nayo leyo 5000 Yo, with your boy Am. It is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. On today's episode, ngoba mphethe uAyanda bringing Umpa. Let's get into it. Sanibonani, igama lami uAyanda Shubing. Ngize kule show Save My Relationship ngoba nginenkinga nomuntu wami ku relationship and ngidinga usizo. Yo, with your boy Am. It is what it is before it was what it was. As I said to you guys earlier on, ngoba ngiphethe utheka amabani? uAyanda noMpho, Umpa. Ngimnandi. Shosho kazi. Uyazi ukuthi singabobani thina? Like mana nje ngimanele mana singibona nomkami la. Izinhle indaba engiletha la yini kodwa manje la. So ngifuna ukwazi feel ukuthi enhle kuze ngibe la inxa yayo yabo. Okay. Senzuye kakhulu. Okay, amchazelanga ukuthi umlethelani kule show yethu. Cha, akazi nokuthi uyeza today. Akazi next. Cha. Okay, ngimtshela ukuthi ingani le show lena. Our show it's Save My Relationship. Mangabe kunenkinga ku relationship yenu and then mhlambe kunento enifuna ukuzilungisa so siyazama ukuthi sinisize ukuthi okay nilungise into yakhona or nifuna ukukhuluma ngento engakhona ukuyikhuluma endlini. So kwenzakalani ku relationship yenu? Into zamba grand. Hayi yonke into imjojo. Yonke into grand. Angazi ngizobe ngithi moshiphi mangabe ngihamba manga uthi ayikho into engikho right yabo. So mangala nje umama makanibhalele ukuthi hayi manicela ngizongena manje sikusize. So angazi into akhala ngayo ngoba ayikho into engayenzi for yena yabo. Now time ngihlangane nokuningi manje. Ngathi mangithola isister la sengizoma content ngishintshe ngibe othi emjojo ngifocus emntwini wani. So mazokhala manje angazi ufunani wona futhi mandaba. No, okay. Athi sizwe story sakho ukuthi ukuletheleni kule show. Yeah, ungamchazela ukuthi umletheleni. Sawona. Njani? Ngiphila kanjani? Ngiyaphila. Ngixolisa ukuletha emakhamereni. Angikhona ukukutshela lento sithu. Inkinga yami yanamhlanje ukuthi ngifile ngathi i-relationship yami nawe like ayisangichazi because awusasebenzi. I feel like sengumthwalo la kuwe because awukhona ngisho nokuthenga ifrontal buka inwele zami zinjani buka nje nginjani inzipho like yonke into obuyenza usakhona ukuyenza kulo 3 months olahlekile umsebenzi feel ngathi so useless nje awukodwa mama kodwa singizame ngakho konke okungaka ukuhluleka nje ukuthi ngiyathenga ifrontal ngamsongazi ukuthi nanashiyana. Hayibo ngenze njani mina mangiphuma estradeni ontanga bamba bafaka ama-frontal mina ngiqhamuka nomchino ophashile njalo ngenxa ye-boyfriend engafuni kuyomaketha umsebenzi uphelile. Cha mama ngisho nakuphela uphela ngoba veleke kumele uphele kodwa kunani ngizamile la ngizama khona. Zama nawe njengamanye amadoda zama enough awuzami enough. Ayikho into engayizamanga namanje ngisazama mama mazi ngilongithengisa amagunya la PlayStation ngilongiyazama sandwa sami. It's 200 iyenzani 200 mama 200 ingcono azikhona abanye abangayitholi 200 mina kufanele ingcono kunani kunabantu abathola 15k allowance per month. Mina kodwa mina in a month ngithola 50 rand amagwinya. Mngami kodwa la uhlala nga manje engakho ubhalela abantu ukuthi bazongena le ndaba ekanje mngami. Ngifuna bangisize phela mhlawumbe bangakutholela nomsebenzi wazi bani. Cha umsebenzi ngizothola kambe ngesikhathi. Nini? Makubuya iJesu. Mngami kodwa. Yini nihlala nonke? Cha sihlala sonke ngiyamvakashela. Navakashelana. Yebo. No uphele umsebenzi uthe 3 months. Ya una 3 months uphelile umsebenzi. Una 3 months. Lesikhathi asebenza bekakwenzela yonke into. Konke engikufunayo.
manje angixaka-ke masekathi manje ngoba umsebenzi awusekho sekafuna ukuhamba i-200 sekuyimali encane ngenkathi imali ikhona bekungabe imali encane into enjani kodwa into ngitshelani nkosikazi but ngesikhathi asebenza bengithola yonke into engiyifunayo iy'nwele bezi-up to date amazipho up to date ngisho nasekhaya bengikhona ukungena nomngena endlini manje ngingena ngilengisa izandla njalo mina kumele ngiye kubo ngibuye nginje impilo leyo cha ngeke ngikhona mina awukhona ukumbekezela mhlawumbe uzothola omunye umsebenzi ngibekezele enough ngikhathele ukuzondla u3 months nje kuphela u3 months ngikhathele ngikhathele mara mngamazi mina ngisangazama lapha ngizama khona ukuthi ungishiye phela mase ungishiya awunyoba yini ngaphandle makathi uyazama uthi uzama ngamagwinya ufuna ngizame ngani ngcono hamba ayoba isigebengu awunyoba isigebengu ngifela ubala igebengu zinemali amagwinya ayenzani ayenzani amagwinya i200 uzongitshela ngeflower cha mama sekumele ngimoshela abantu ke manje ubana kona ufuna ifrontal hayibo cha nkosikazi ngiyabuza ifrontal impilo manje awu amazipho impilo but ngiyogroova kanjani ngena frontal ngena amazipho uyopheka kanjani usofaka amazipho mngamkodwa kade ngipheka kanjani uqaleni kade ungakudla ukudla eqaleni hawu mama phela khona manje ayi but lo muntu ufuna ukuthi mangiza kuye nginuke kahle ngisho uthi ngize ngani ngeze ngesunlight yakithi amaruna abazali mina ngithi angisasebenzi manje abazali ngitshela abazali bami bazi ukuthi ngiyajola hayi cha awube serious mfethu yekela ukudlala ngami sisi wakhuluma ngathi mhlawumbe kunomuntu ombonayo ukhona hayi bengingafuni ukuyisho lento kodwa ukhona and wenza kangcono uyazama lo muntu futhi akazama uyayenza and awusabi nokumtshela umuntu wakho la ukuthi kunomunye umuntu hayi ukhona ngoba sengiyabona ukuthi ukuphela kwale relationship ngoba akafuni ukunyusa amasokisi lo muntu athi up game competition tight la ngaphandle ujole isikhathi singakanani nalomuntu onayo khona manje sesinabo 3 weeks kodwa into esekangenzele zona naye akamangali ngibuya ngifake nempahla ezintsha akamangali ukuthi ngizidobaphi phela mina usothola umsebenzi masothola ungibona 24/7 manje usengitshela ngani udazini baby ngusuku force wona awuboni kanti cha mina maybe ubaba vele sekadlala indima yami ukuthi unomuntu sana sana uya driver lo bhuti ngokutshela lo ngimtholile uya drive ungishisisa ngelanga imoto amara ngifela njalo i2 series njalo kumele ngishayilanga mina mngami ngasho ngathi i-makeup yamelt amasemol ngithola umsebenzi ngizoyithenga imoto mngami ngicela ungangishisa nosami ngisakudinga ngesikhathi asebenze wathi uzovela nasekhaya wavela nijole for how long wena no bhuti na 2 years sonke 2 years nje and into engayenzeka kule 2 years leyo mama kwathi ukuthi mina makaza kimele sihambe ngenyawo imoto mjethi imoto phela iyasebenzela imali kumele ngingapha kumele kube ubuye ngithengele impahla kumele udle kumele wenze inkido ngapha ufuna imoto kodwa mngami kodwa wabanjani mara angeke ngikhona ukuqeda icathulo mina sana sami so kahle manje ngizoyilungisa le ndaba mngami kade usho kanje nginike nje isikhathi sodwa wathi uzoyilungisa mase yangifonela athi uyilungisile usho amagunya ekhoneni awume wena ukahle ngizohlekwa abantu mina ukuthi indoda yemushefu wasekasi cha siphilela abantu nkosikazi angisho senzele mina ngithatha kancane cha ngenze ukuthi nanohlala ezidlile nkosikazi amagwinya ungihlohla ngegwinya ngithi ngiyafika igwinya yazama ngithi mele ngibe igwinya nami nje uyambona ukuthi uyazama ubona nje ngishayela so igwinya bakhona abangasebenzi mos yena uyazama namagwinya amagwinya afakani ngoba imali masifikile ngiyayibona igcwele isikhaftini yebo hayibo mase kuphela usuku kusele 20 rand ngibuye stock kanti stock every day is the 2 rand 50 for sure iflower ungangitshela ukuthi uyenza yonke ngoba wenza nje 10 lithe 1 kodwa sanda sami amadoda abamba inkunzi la ngaphandle yena uhleli la endlini mabela mama ngeke namagwinya ubhizi uthanda itofu lo wenze ngifanele mamazi uthanda itofu mina ngeke mina ngithola umuntu ohamba ngemoto bhuti so manje bongezi ukuzosave relationship yakho bawuzomtshela ukuthi nomunye umuntu omtholini ayi kahle nje bengithi nje uzomtshela into ephusile kodwa manje ngoba mina ngisakudinga mama usangitshela ubhuqu nje amagwinya mama indlela engiphanda ngayo ufuna ngenzeni ngiyodayisa umzimba kubonakaleke hayi makunjalo hamba baba hamba yini awusamthanda ubhuti ne ngisamthanda ubhuti kodwa indlela le relationship eseyiphenduke ngakhona phela imali makes the world go around angithi uyazi ukuphela kwemali ukuphela kothando lami nolami yebo i-relationship ibanjwa ngemali mangize kuwe kumele ungithengele ukudla cha bengukuthanda imali kade ngiyayibona ngoba kade ikhona manje khana ngibona isidingo semali mangikhona ngeke ngihlezi ngidla amagwinya phela ngeke ngihlezi ngithi kuba makupheka ikabishi ne-acha kumele ngidle kona
Cha, nawumele ukumisa isikuda njengamanye amadoda. Nami ngike ngidle ngithi ngize kabo umuntu wami. Futhi ngithi ngidla ipapa. Mangifika kabo umuntu wami ngidla ipapa. Impilo le. Ngini ufuna ipizza. Ngifuna ipizza nami kubonakala ukuthi hayi ngiphumile ekhaya. Cha mamela ngithi ngilokuyazama ngisasho ngilokuyazama. Hayi ukuthi bengakwenzeli into lesi bengakwenzeli. Bongenze. Manje kuphela kwemali usho ukuthini? Ukuphela kothando lwami nawe. Akazami uyavilapha. Mase qedile ukuthengisa amagwinya wenzani? Uyohlala ekhoneni. Ahle baba yehlayo abakhuphukayo. Sitshele ukuthi lamazi mangibhemela lapha nama-agents nezi-advisor ukuthi azini nayi imeli no ngathi ifuna ukukushiya ntwana yami yabo yenza into kanje nakanje. So mina ngiya all out for baby girl mara ka appreciate le nto yabo ungizwisa ubuhlungu bathi no sekavana uthene imoto sekufika ukuthi mina ngina drugs the time imali sekhona beka nawo baba mshela benyawo bekangitshela ngabo abe imoto akabakhiphi yabo nsisiyeri kusho lento kudala lokho khona futhi mani bekamele nje ukuthi nize nje uzumsithu uphuma kimi. Achena una 3 weeks nalo muntu lo. 3 weeks ne? Yebo. Achuna 3 weeks. Ayangiqedelela lo mntana. Yini kwenza ukuthi move quick so ngoba kuyafana ukuthi like bekana 2 months angasana umsebenzi. It's because like sengiyabona ukuthi like sekunzima isimo simanzonzo yabo. Lo muntu lo ukushele before aphelelwa umsebenzi. Cha kade asebenza isipana lo mntana makafika ngomthatha ngamnakekela unje nje amuhle nje yini sekangishiya ke manje sekabonwe emoto labafana bamapolo sano sami sikutshela into eyi1 angeke bakuthanda nje lekuthanda bazokusebenzisa for remote sano sami mina ngiza ngothando wena uza ngegwinya ugwinya lamba nothando laba baza laba bayimoto health amagwinya ngokutshela laba bayimoto bangidlisa nama green salad so ubhuti ukudlisa amagwinya. Hayo ufuna nje ngimile umkhabi ukuthi bangasangisheli nangaphandle lo. Ngiyambona unomona lo. Lento eyima ngithi. Unomona ukuthi uyangithanda kodwa uyangimosha uyangibhidlisa. Ngimthathile abafana bamapolo. Uthi ngifile kanjani? Hayi ngcono ngihambe she. Manje mina ngivume nje kanjani. Sengihlula ngisho na ukungena nomngena endlini nje. Ngithi nayi chocolate kubantwana bakithi bambani ibuya kusibala. Hayi cha. Mara lokufenze kanjani ukuthi wena wena sothula umuntu. Njalo ngifika namagwinya. Amagwinya i-breakfast yezwa baba. I-breakfast akusi lunch. Mina mele ngene namagwinya emini ntambama kithi ngithola kuyadliwa ngiphethe iplastic lamagwinya sebaze bayazi nasekhaya ukuthi hayi cha konakele kwagwinya la ekhaya mara mkabi kodwa akithi indlela vele ngiphanda ngayo imali ngizokunika mayithola kodwa ngeke ngisakunika ngoba sonumuntu akisho phela sowuthathiwe and mina ngeke ngikuvume lo ngoba ngakucela ngiyamthanda futhi ngenhliziyo yami namanje usangithanda nami ngisakuthanda kodwa izenzo zakhe ziyangibonisa ukuthi ayikho serious ngempilo nje ayikho serious njengoba ngithembisa ukuvela ekhaya usazovela yini ngemali yamagwinya usazovela kithi phela imali ngisayihlanganisa inkomo sakhulu ekhaya la eSouth Africa uyofuna phi nje ngicongitshela uyoqala phi una iCV nje kwamanje sikhuluma seno samazingcono ngenzini ngcono ngithi ngisumzimba ngoba yabona le ndaba le ngada hayi wona usamthanda ngimnconywa fucked up hot man manje le ndaba ukuthi unomunye umuntu ihlala kahle ngihlali kahle phela amanye amagama nje futhi mina bengidonate nje ebank Angihlali kanhle kanjani ahluleka uyahluleka manje ngiyamsinda ngimhleli la manje ubhuti mangavuka hayi izinto zingaba ngcono uyabona lo munye uzwenzani ngalomunye lo munye ngizomyeka ngoba mina nobhuti angithi sisuka kude njengoba sishilo 2 years ubhuti 3 weeks kodwa nje ubhuti sekukuthi uyakhona ukungenzela lo we 3 weeks wenza fast ngoba ngiyambona ukuthi kukhona naye akuncengana lo hayi so kahle uyamuse lo munye 3 weeks no uyuza bani la ku boy 2 engimthanda kakhulu ilo ngisuka kude naye sekukuthi uyahluleka ukungenzela no into kwenza ukuthi umjolele ukuthi uyahluleka yebo angeke ngikhona mina ukufika ngibukane naye nezindonga so angenamali ha Wonthini ngale ndaba leyo ukuthi uyahluleka hayi malume mina ngizazi ngingahluleki bathandile uzothatha namakoti abazazi bafunani ngizama ngapha uyakhala ngenze lokho akazazi azi abantu besifazane ngikutshele malume umuntu esifazane ngambekela ibhegi engake imali umbalise yona ahambe kunjalo aye kumunye uyofuna imali usamnikile isikhwama semali usafuna imali into engenziwa abantu besifazane abanelisi bafuna konke kuzekube ndibafuna nje into eza nje ngesilver platter so yabona into enjalo mawuthi mela ahambe seno sami ayi mina ngiyengivuma hayi mina ngiyahamba bhuti awuvumi makasale namagwinya wakhe hayi ngeke ngafa bo ngoze ngiphenduka ayanda gwinya yo angikhona mina ngisho nasekhaya sebayazi ukuthi yabo lo
uhamba la uyofobela makahle kudala kade ngingadli nokudla mangisuka yithi ngisho kahle ukuthi ngiyageza ngiyahamba ngiyofike ngidle phambili mamela ngenze sure ukuthi sengidlile isinkwa namaqanda kithi ngicedele izingane isinkwa ziyabuya esikolweni mina ngize la ngoba nginqena ukuzodla amagwinya netiye awuzwe nje bhuti sengiyigwinya ngithi ngihamba naye bothi uyangondla kanti ungondla ngamagwinya uyobondlekile ngamagwinya bhuti ngamagwinya cha mama ngiyabuza ufuna ukuzaca na ngithi lo bhuti lo asidli la ikoda sidle esentini uyayazi esentini bhuti lo ujola naye manje yebo ngithi ngibamba ngapha uhlala kuphi uhlala la ekhasi noma uhlala around sokuthi umuntu ophumelele ngamabhizinisi uyabo uzalelwe khona la umuntu engikhula naye azithi ukuthi ngimntaka baba lo khuluma ngayo ngoba lo bhuti angitshela ngathi kusukudala aphumele imali ngiyethemba mama usilo umuntu engimcabanga ngoba noma ngabe uyayikho into ozoyenza ayikho ikhonto eyenzayo okuhlulayo uyakulekelela kahle kahle lo mbhemu uyakulekelela wena udlala indima yami ngisabile ukuthi useless umuntu wami vuma kanjani mangabe ufuna ukushare hlala phansi soyidla imali kalobhuti hlala phansi akanankinga nje ngeke ngidla amandla yenye indoda ke mina ngisaphila hayi amandla wani angithi awakho aphelele emagunyeni uyaxova wena east ngixovela mina la uthunywe yimi ukuthi uyaxova east chef awume kancane chef kodwa mngamo angizange akuthuma mina ukuthi uyoxova mihla namalanga ngehle ngenyuka ngizamela wena mangabe ufuna ukusuka hlala phansi bambu bopha uphondo bambu back seat but uyekela abo driver abadrive so navuma ukuthi ujole nawo kwethu yebo ngoba ngiyamthanda ngiyambona ukuthi inhliziyo yakhe ihlukumezekile manje kodwa into ebuhlungu ukuthi uyahluleka ubhuti akazumtshela ngalendaba le ukuthi uyahluleka cha ngiyasaba ngeke ngimtshele endlini soyithu okay kodwa ungazongithela amakhamera kodwa mama yindlela ukukhuluma le mama bese ukhuluma kahle ngizokutshela kanjani mangithi masihlale phansi uqhamuka neplate sengithi ngiyasmile ngithi igwinya awukodwa kubaba indawo kumele ecele kudliwe ecele ngaphambi ukuthi sizikhulume mase sicedile ukudla gone ulele indaba esoyithini le mani ngiyacabanga ngimile la ngiyende udingi lokho ngiyaxova ngiyafukuza ngiyafika endlini ngishayile 1 sekuyalala ngiyaliwa nala ngicela umbuzi uthunywe yimi amagwinya ngoba ngithe hamba ophanda njengamanye amadoda kunetafula elibekwe estradeni kubekwa ama1000 kudlalwa amadice uhlulwa yini ukuyoboleka 1000 abeke la abuye nayo leyo 5000 yebo leyo game leyo ke mina ngiyikhoni leyo abaningi bashonile ngenxa yale game mina ngithatha isinqumo esisulula kabi la into engazi ukuthi lento idliwa abantu yebo abantu shabantwana besikole base primary abadlule ekseni kuphela manje isolution ukuthi silungise le ndaba yenu yini what's the solution what's the way forward mina bengithi ngicela sihlukane mina naye ngoba ngiyabona ukuthi ayikho into ezolunga la ngoba ne-CV yakhe ngiyakutshela iphansi komattress sikhuluma ngoni cabangani ngento esho sisi izinto ikhuluma isandwa sami angizwa kahle mlungazi utheni usakuthanda kwamele uvele uvume ukuthi unomunye umuntu nibe u2 ngivuma kanjani intombi ezithembu samadoda mina mangacela ithembu mama ungavuma hayi angeke ngivume ngivumelana mina kukhona la ngihluleka khona ngoba angihluleki wena uyahluleka uhluleka ukusondla soyithu asithi ke kuvela umntwana manje uyomenza nomntana uyomdlisa igwinya umntwana ukhula ngani ngomoya mama lamasente ongathola azomkhulisa umntana uyalazi ubisi malini uyawazi amaphampazi makungavela umntwana nje mina ngisebenza phi ngoba ngiyazi ukuthi uzophakama usebenza nje abanye mina mangasebenza mina kungaba ncane indawo la ngiyakutshela ngakwenza umdlwane wami mangasebenza so kungcono ngingasebenzi azini bhuti ngcono azini achube nalomuntu wakhe uyasoyavuma manje amagama engitshela wona yabuhlungu mangicela usubuyelana ngokuthi mangihlala phansi kuye lamagama engigcina yisengenza ukubi mhlaka baba uyabo why kade ngingafuna ukuhlala naye phansi so manje ngicela ungitshele mina into eyi1 makungavela umntwana uzoyenzani uzohamba uyoxova amagwinya Mestofini phela ngithi siyakwazi dume ngalokho yabona mama njengoba ushilo ukuthi azini baba lento okwenza amagwinya ngathi angeke ngikhulisa ingane ngcono ngihambe ngibambe inkonzini angithi into efuna ngiyenze ngilimale ahamba ngoba ubisi ulibonile ukuthi imalini angali ngilimale ingane yami ingakaphumi ngingakayibambi sekumele ngilimale ugcwele ukudlala nje awuzimiselanga nganex mamela mama ungangibizi ngonkosikazi ngentombi yakho awukodwa mama angisingi inkosikazi yakho ngentombi yakho ngisasho namanje ingane mangathe ukhona la
ngakwenze engikwenzayo Ngokuhlala futhi uyobathembele kumamakhe. Makungavela ingane manje sizoya siyobika isisu uzobathi ngithembe wena gogo. Ngithembe wena mama. Awumthembi ngale ndlela ukuthi mhlambe ungaba nento Uyahluleka like amathemba ami kuyashabalele. mara mangaba lengane manje Nje uyambona nje ukuthi le ayihlelele la kimi nje seyi1 ayisekho nje sonke sisiyayibona. So uhlaleleni? ngihlaleleni nkosikazi Awumbuzi. Uhlelele? I1 nje layihlelele. Ufuna kuyeke? Hayi makahlukane nami phansi ngoba lo budi lo wemoto ngimtshelile ukuthi ukhona uthe kuba mdala nyana wathi yena makangamuphi stress akana nkinga makahlale nje back city adle imali zabantu enjoy imali angayijulukelanga ngoba akafuni ukujuluka akafisi ukujuluka njengamanye amadoda. Angeke ngihlale nje teha ngihlale kumele ulethele Angithi udume ngalokho mina ke njoba ngilungiphanda umsebenzi wena ungani ungazaba umsebenzi edini lakho nkosikazi. Hayibo mina nayo imali yangena ngihleli nje ngisekhaya ithi xexe namanje mangathi nje yazi ngifuna ukuyaphi inwele zami uyevela athi ngithumele nomuntu ozokuchacha na akazibuza ukuthi ngiqhamuke ne hairstyle nje sengize ngina 2 weeks ngihleli nale hairstyle but akazibuzi kade ngiphi imali inwele zami zinjani ngicela ukugunda mama uthi ufuna ukujoin ushembe yena zange usho kanjalo nkosikazi udlala ngami. Hayibo udlala ngami ungangiqali mina into engokucela yona nje easy hlukana nami but igwinya mara mngami ngisakuthanda nami ngisakuthanda ngalo ukuthi uyangithanda manje wayimele sihlukane ke mngami isangayilungisa mangaba sihlukane sisangayilungisa uhlale emuva emuva lentweni kufunekani ukuthi ilunga kufuneka ukuthi imali into efunekayo ngoba siyazi sonke ukuthi indlala ibangulaka ngeke sikhona kuba ku relationship kwamela athola umsebenzi nje makathola umsebenzi ubaba ngamiyeka kodwa kumele ayenze okudlula ubaba ngoba ubaba ungizwisisa of life enkulu kabi sengena amabhilidi akhwe ngeglass kuphela indlela ebuyisa yiyo kimi ukuthi nje mhla ngathola umsebenzi ngaba nezimali ngisazi ukuthanda ukudlula lokho engangokuthanda kona ngiyatshela ngiqinisile angidlali manje yena bangathola omunye umuntu makasenemali. Hayi ke mabaqhubeke as long as mina ubaba sasekhona kodwa ngiyazi ukuthi mangabe angathola omunye umuntu anemali mina ngabuya uneso sport for mina 2 years akusinto yokudlala ngangena kahle nje ngikhipha usisi ngasebenzisanga nomuthi ngangena ngeke kodwa nako ufuna mina ke ngivume ke wena manje ufake enye insizwe hlala phansi ubopha uphondo ngicela ukufaka ubopha ibhandi ungamfaka but angisho into oyifunayo uma mncane kodwa kumele afake imali mina nawe makafake imali and wenze sure ukuthi uphuma kini makaphume kubo ke abe nendlu mangabe ufuna isithembu abe nendlu sekela ukuthi masidlule nasendlini sithi sanibona bathi uzomcimela istofu ushiya amafutha cha mama azinto ngitshela yona uzongibisa nale out cabanga le uthi ngiyaphuma ngiyethengisa amagwinya yami lapha sengihlangana nayo okokuqala indoda yami ifaka iphini efekhoneni ithengisa amagwinya ngithini ngithini kwakuyini iprofit 20 rand awu mama hayibo le 20 rand esathengiswa kulalo endlini musa baba ukabona ngaphandle intanga zami zigqokana zishaya ihili inhlezi ngikutshela ufaka ama slippers wakhe wemali bangaphandle ungasiqhathanisa kanje ngicela buka ku empty akunalutho la akunalutho mama ngisamela imali emsebenzi ekubele bangikoloda kuya soloko ngisalinde yona ngathamba claim UIF wangayi wayiclaim kayi1 wa stock flour istofu ngisamele yenzayo mngami yazi yiningi le mali akasathi ke uzama ukuthengisa insango once senyamangala mhlawumbe izokhula ibusiness yakhe yabo izokhula ngamagwinya ibusiness mayikhula ngokutshela na isuka idlodlobaliswa abelungu abelungu nje ukuthi bayawafuna amagwinya wena amafutha abelungu bangane bapromote ihlasela amafutha not amafutha ngeke kuzoba yibona ke bangikhuphulisa bese uyabuya ke cha ngeke bakukhuphulise ngamafutha ngoba base ngiphumele imali awu mngami uzobuya ekhaya iWIF yakhe 350 but la lo 350 uzongitshela ukuthi hayi stop lesi second hand sesiphuke ini kodwa imali nomsebenzi ngami nawe uyakwazi lo mina ngikhathele ningixolele hayi uNkulunkulu uzongixolela uyayibona inhliziyo yami ukuthi ngiyamthanda ubaba sekumele kodwa kuze ngithole lela thando lwakho nokwethembeka kwakho nkosikazi sicela utshele thola umsebenzi oright and angisho ukuthi uyoba umantshini lana cha uyogqoka ama boots ufuna muphi umsebenzi awukusebenza umsebenzi obonakalayo nami mangithi ngisahleli ngithi ngimhambisela isikhaftini bantu
Awu khona ungamisela isikhafuthini mathingisa amagwinya. Angithi unesikhafuthini already. Udlale into ayiphekayo le chef. Ngithi ngisathi ngisaba nokuphuma ngihlezi ngifobele engubeni kanje ngoba ngithi mangiphuma bathi abangani bami nanga umfazi ka chef. Mara chef wenza something. Ngithi ngigibela itaxi bangibuza ukuthi yo stock iacha yamagwinya. Hawu mama kodwa. So manje okay mas solve I situation yenu ke la. Okay. Yini indlela eya forward? Are you continuing nosisi? Ayi mina ngibona kwami umama akasafuni siqhubeke le ndlela kodwa mina ngisafuna siqhubeke. Lokho kuyophuma kuyena ukuthi ithatha kanjani. Kuthi mehlala phansi ayicabangise kahle ukuthi ngithatha lo 2 years or ngichuba nalo fika manje because lo fika manje angamjikela endleleni. Athi mina sengiright now. Ithi impilo ingikhuphulile asafuna ukubuya. Ngibe ngimbhekayo. Ngiphinduka umuntu omubi. Kodwa mama ngazi ukuthi uzonginika ke indlebe ukuthi sizama ukuxoxa silungise phakathi kwami nawe. Indaba iphelela la namhlanje it's either siyahlukana noma wenza lento ekutshele yona. Ujoyine Ubeka pride phansi, ubopha uphondo, uhlale back city sidle imali yale cash. Wangenza bhuta ayongijikela manje. Uthini ke? Uyayivuma lento ayisho? Mama ichoice bathi sekuyakho. And isilungu sithi sharing is caring. Hayi ngeke mama awungeke. Uyayiceda. Ayibhuti. Angazi ngicede noma ngichubeke. Mara ngizobe inhlekiso bayini mangizochubeka. Cha, uzobe usu-rich nokuthutha sothutha for sure. Sengimtshela ukuthi ngifuna ukuhlala e-Rose Bank. Intombazane yajika uzongijikela phambili. Cha ngeke. Ngibona noma sesingahamba ngizothi i-garden boy ke yasekhaya. Okulandela ngi-dustbin man. I-garden boy. Ngizothi hayi umalume owaduka nezwe ubuyile sekaya i-garden boy. Umehamba yimi nawe. Si-own indlu. Nokumbulala mhlawumbe singambulala nge-stroke. Kwazi bani? Sasale si-own ama-business. Yibo ama-case akwethabo best ke lawo. Yabona ke mama sesidlala mabulala mama azini. I-solution engiyicela ukuthi uyangivumela ngibuye noma ke ngichubeke ukuphila impilo yakho kuze kube naphakade. Hayi mawufuna ukuhamba bhuti hamba uqhubeke namagwinya yakho. Mina ngihamba ngemoto la. Hayi ngeke. Awukhathala ngiqeda amateki. Wena sozimisela ukuthi uyahamba vele nami. Ngiya-akha la mina. Ngiya-akha. Solo-ke ekhaya wanginikeza nje i-4,000. Solo ngithenge nje amasimende nje ayi-3 nyana. Nje nomhlabathi nyana we-500 bantu wokuncane. Solo-ke ekhaya bamile balilizela amazingene. Sebamele itina phela nabantu abazosebenza. Waphela umsebenzi sekungena i-200 ngelanga. Angithi nango ukuthi sezodlala indima yami. Awu bhuti umisile ubhuti. Wena manje ukuthi uyajoin uhlala e-back seat. Ayi sikhathi manje naye ngathi ngizoyijoina lo mkhombi kaNoah. Hlala baba. Hlala. So i-solution ukuthi uyajoin. Angiyajoina. Yenzela nabantwana bethu abazayo in future basecurele impilo enhle. Hayi impilo yamagunya. Awuthi isithembu. Angeke umbambise ijazi. Angithi obvious ikhaya hlalizali kodwa lazi ukuthi alizali. Umdala ubaba. Yena ngicela mama isike sime ngale khehla. Le khehla ngicela ime kancane izosingishela izinto mama. Ngiyacela nkosikazi. Asime kancane ngale khehla sibheke kwami. Okwamno kwakho kusekhona phakathi kodwa ngaphandle yabo ukuthi imlomo iphashile silambile mele njalo sihambe nevaseline sivale indlala. Hayi ngiyabuzwa mama. So uthini baba so uyajoin e-back seat? Hayi uyahlala e-back seat. Hayi ngizohlala e-back seat. Ngiyabonga baba. Ngiyabonga. Wena nje umsebenzi wakho uyawazi. Mama ngalike mase ngiveza umamncane. Hayi umamncane makabe esikhundleni sakhe sokuba umamncane. Hayi inkinga mama. Ngoba koqhuma nhlamvanye ezinye zofeketha. Okay, it is what it is before it was what it was. Your boy M and we're signing out. Don't forget to like, subscribe and share as you headed from the two couples. Aba breaking up. We out.